Yebo. Hayi, angazi technology yenza njani la ivele yanqamuka nje. Cha kulungile baba. Ngithi angikuthinte and then mhlambe in 10 minutes. Yeah, 10 to 15 minutes nje bese ngiyakuthinta baba Sisemoyeni. Okay, ngiyabonga kakhulu. Okay, ngiyabonga. Simba. The voice of her. Sikhuphuke mfana. Already. Some your life, man. Some say life. Yeah. All right. Oh yeah. Sanbona. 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 Siyangena manje. Someone else. Yeah, awuvayo. Namhlanje manje. Yifo. See you. Nazo. Asamba. Sawubona mlaleli weVoice FM noma ikuphi la ulalele khona sesikhona emsakazweni wakho igama usikhulu lekhulu esikayibhekana microphone on radio sekuyisona leso sikhathi sisenkazimulweni kaKhristu namhlanje sihamba ngamandla amakhulu namhlanje sihamba ngomfutho omkhulu namhlanje sibheke ephasikeni phela kwazi senkosi usikhokhile imithwalo iboshiwe Oh Nkosi uJesu siyabonga ukuthi usigcinile kwaze kwafika lesikhathi siyabonga moya oyingcwele siyabonga ukuthi usilondolozile namhlanje ke iline up umlaleli ekhaya ngiyakutshela sinenkonzo yephasika iline up yinde it's endless intshumayelo nje namhlanje ingoma encane kakhulu intshumayelo inhlelo zethu nje ngicela uhlale ungayindawo
ukhona laphana ubishop Archbishop uMgazi endaweni yaseNewcastle ebandleni eDamaseku, ukhona uPastor Dube endaweni yaseNtuzuma sizobe sinaye studio, ukhona Pastor uNzama lapha endaweni yaseNanda uzobe ekhona, ukhona uApostoli Mkhize lapha endaweni yaseMawoti. Ngiyakutshela nje zididiyelo siyoyivala lapha endaweni yaseMzinyathi eMatebetulu ngobaba uMdletshe. Hey Nkosi yami, ngiyakuzwela wena onganalo idatha, ngiyakuzwela wena ongalalela. Kanti njengale kwalokho-ke angihlezi ngedwa estudio, ngihlezi nenkunzi malanga le, ngihlezi nendoda yamadoda, ngihlezi nensizwa ehlala isilalela nje ithi namhlanje sikhulu ngeke ngiyobona lento hlezi uyenza lapha emsakazweni. Ngihlezi nensizwa la, insizwa yale ondini madoda. Hawu madoda kwandonga ibovana bayaye basho njalo. Hawu madoda, ngiphethe insizwa yakwaNtshapheka la, i-VIP lodumo. Asibingelele mntakababa. Oh. Hayi mina kumuntu othanda uyehlela ngikubingelele mlaleli weVoice FM. Sesikhona ngithi angibonge umusa kaNkulunkulu ukuthi usuze wathatha wangibeka futhi la sengikhona. Ngibonge yena usikhulu ukuthi angithathe futhi angibuyise la. Hayi siyabonga mntakababa, kusazoba mnandi kusazodela. Mfowethu bayeza abafundisi. Awu ngiyawubona umoya usuyavunguza kuyimanje, hayi intshumayelo. Intshumayelo zikhona. Hawu Nkosi yami, hawu sibonga amandla kaNkulunkulu. Angikuthathe ngibeke lapha nje sithena nje ku 1 Timothy yes 1 Timothy 2 verse 5 lithena ke izwi likaNkulunkulu lapha ke akekho umahluleli, akekho umthetheleli phakathi kumuntu noKristu, phakathi kaNkulunkulu nomuntu ngaphandle kukaKristu Jesu. Uzongixolela nje ekhaya ngelifundi, kepha nje incwadi nje esekhanda kumina. Sizobe sihamba ngayo namhlanje sithena ke uyedwa uNkulunkulu umthetheleli phakathi kukamuntu noNkulunkulu uKristu Jesu, akekho omunye ke, inkosi yamakhosi. Namanje ke sibheke kuyiphasika nje, amandla akhona, amandla phezulu. Hey ngiyakutshela namhlanje asidlali. Angibingelele nje ama-guest ami engakafika estudio, ngithi nje bazalwane ucotshwa bakaNkulunkulu, uNkulunkulu abe nani, anithwale endleleni, anilondoloze nje. Kanti nje futhi ke angisho nawe umlaleli wami ekhaya ukuthi ke ungakhohlwa ukuya lapha ekhasini le-Facebook, uhambe nje uthi ke uye lapha ku-Facebook wakho uthi Voice FM, ufake ispace bese uthi Voice Space FM, usuyasearcha uzokwazi ukuthi ke usithole lapho. Ya uphinde futhi uye lapha epagini lika Sikhulu Buthelezi, uzobona futhi into eyenzakala e-studio. Sikhona si-live, i-VIP ligcwele i-studio right now. Ungayibona into ese-studio, hamba lapha nje ku-live Facebook and then uzibonele ukuthi ke kwenzakala le-studio. Kanti-ke nje ngenxa yohlelo lethu oluyi-special kukhona ezinye zezinto ezibe khona ohlelweni lethu esingeke sikwazi ukuthi sibe nazo, mhlawumbe njenge-motivation nje sizokwazi ukuthi ke siyibambe siqhubeke nayo mhlawumbe ngesonto elilandela leli lephasika. ngoNkulunkulu emuhle ngizothi nje mina kunona nonke kade nisenkonzweni uNkulunkulu siyabonga ukuthi ke uniphile lelo thuba, siyabonga ukuthi uNkulunkulu unilondolozele wanigcina qinisa nje endleleni zizonke, bese kuthi ke kubona bonke Nkosi yami kade befihla nabasho ihlobo zabo. Ngithi uNkulunkulu anibhalishe amanxeba abe nani, uNkulunkulu anigcine. Yazini ukuthi ke uNkulunkulu khona umduduzi ngaso sonke isikhathi, akamshiyo wakhe futhi akamlahlo wakhe. uNkulunkulu ukhona ngaso sonke isikhathi, noma ngathi wake wena ubona ngathi izinto azihambe kahle empilweni yakho, kepha nje yendlala indumiso phambi kaNkulunkulu, usondele kuye. Ukhona, ungubaba kuthina, akayena umalume, akayena umngane, akasona i-stepfather, kepha ungubaba. Uyasigcina, uyasilondoloza, uyasivikela, uyibona konke nje empilweni zethu. Angazi ukuthi ke ngingathini, ngingakhuluma kushona ilanga mangathiwa ke ngichaza indaba kaNkulunkulu. Siyabonga Moya Oyingcwele ukuthi ke usigcinile, siyabonga ukuthi usiphilele isikhathi lesi. Siphushe iwashi nje sibheke lapha ke kumfundisi kuBishop uNtshangasi endaweni yaseNewcastle. Nkosi. Kanti nje mangabe nje libumbana lapha ke ihora lesikhombisa sobe khona ke naye ke lapha umfundisi uDube, kanti emva kamfundisi uDube ukhona umfundisi uNzama, emva kamfundisi uNzama ukhona umfundisi uMkhize. Siyipheka ngomhluzi wenye basho njalo abazizulu. VIP indoda yamadoda. Baba Shenge, indoda ehlala esitezi. Mina lo indoda ehlala phezulu kumina lapha bese ehlela kunina ke niphansi. Hawu Nkosi, no, uyengcela uqala esitezi. Uma engcela uqala esitezi bese wehlela yini, ngithi ukucleana. Yes, ngizwa kahle. Uthina azungu njalo naso isitezi.
Asazi. Hayi. Sekuyohlukana ubude. Insizwa edume ngesigqoko la. Hey, usunegqoko ezunga. Igqoko zami bezu7 ezeviki lonke. Ezeviki lonke? Ezeviki lonke. Insizwa yomswenko le. Umswenko into yakhona na uyabona. Unenjani ngeke ngabona isibovu, ngabona isimhlophe, ngabona isiblue. Sonke sihamba nento yakhona, sihamba nesicathulo sakhona neshirt lakhona nawe uyalazi ukuthi. Hawu madoda, uswenka-ke lo mlaleli wami ekhaya, insizwa yakhona nje lena kukuphi ekhaya? Ekhaya kusondini le kodwa ngazelelwa kaNongoma kodwa angisho ukuthi qalani nikhulume ngoNongoma kodwa-ke ngazelelwa khona. Ungikhumbuza laphana umphathi wami uZwide uNxumalo, insizwa yangakhona ngawo. Kusho ukuthi umalume-ke lo, hayi ukuthi ngoba hayi umalumpela. Hayi, ayikho ngomhlobo lento le. Okay, sibonge kakhulu. Insizwa laphana-ke i-VIP sobe sihlezi naye nje khona la emsakazweni Voice FM. Insizwa lena ngaso sonke isikhathi, isonto nesonto, wona wonke lama-hour esihlezi siwona emoyeni, nakanjani uzoyithola emoyeni, kuma-comment uzoyithola. So namhlanje sithena-ke we thank you sir, we appreciate whatever, we appreciate ukuthi na-ke wena uhlazi unathi. Kungesiwena kuphela, bakhona nabanye, bakhona nabasey'ndaweni ezikude. We appreciate you, we acknowledge you ukuthi na-ke nikhona ngaso sonke isikhathi emsakazweni Voice FM. Mntaka baba. Shenge. Asimthathe umfundisi umgazi, ubona kanjani? Simthathe. Umoya uvela uye phezulu impela manje. Akuvele kushube stage. Vele nje kushube. Akuvele kushube kakhulu. Vele sikhuphuke kakhulu. Emsakazweni Voice FM. Kakhulu. Yonke lento uzoyithola kwi-Voice FM. Not kwenye indawo, Voice FM yomphakathi. Yomphakathi phela. Hawu madoda. Ingakho nje ukwazile ukuthi na-ke nensizwa i-VIP inkosi yami libe khona la emsakazweni Voice FM, ngoba phela lo msakazo akuwona owethu, ungowenu. Ngaphandle kwenu thina asisilutho, thina nje siyafana nje nabantu ababhekile nabaqaphi ukuthi na-ke yonke into ihamba kahle. Kepha-ke lo msakazo empeleni ungowenu. Ungowenu VIP. Ungowethu impela umsakazo. Futhi ngicela nje ukusale sengibhoboka ngibonge emsakazweni. Kwathi nge-14 February. Yes sir. Umsakazo wangimukelisa Nkosi yami. Ngakho nje lokuba umlaleli. Siyabonga. Obalekile. Siyabonga. Ngasuka sengivuka nje nami nge-airtime bakithi ngenxa yokuba umthando lo msakazo siqonda bakithi. Ngengisalusho kuhle kodwa bayazazi. Sibonga kakhulu. Insizwe yakhombisa ukuthi niyayilalela nezinye inhlelo khona la emsakazweni iVoice FM. Nawe ke kukhulu kuningi kuyeza. Yes, kuyawinwa akhona ama-airtime njengoba isho nje i-VIP. Sibonga uNkulunkulu, sibonge nabaphathi. Ngiyathemba ukuthi na-ke baphathi bami uNkulunkulu unani, uNkulunkulu unigcinile. Asilondolozele nina njalo nje sizokwazi ukuthi na-ke nathi phela singapheli amandla. Nokoza kwethu-ke nje bafowethu asiyibambeni nje siyiphusheni, uNkulunkulu asilondoloze ngaso sonke isikhathi. Angibongeke laphana nje nasensizweni engithathe kuyona intambo isihlalo ngasifica sifudumele. Insizwa laphana-ke u-Isaac madoda, Nkosi yami, indoda yamadoda, insizwa yomqhele leyana, madoda umqhele production. Siyabonga kakhulu mntaka baba, uNkulunkulu akugcine sohamba ubheke ekhaya. Kanti futhi laphana sibonge nensizwa uChamane, yes, inqola emasonto nje kade kubambele laphana from okay up until 2 lapho kuthathe khona insizwa uIsaac. Sibonge laphana neMayor Semawoti. Siyabonga nje inhlelo ze-Voice FM zihlezi zihamba phambili ngaso sonke isikhathi. VIP Shenge. Asigoqe kanje. Sesiyakumfundisa umgazi manje. Ngiyathemba ukuthi na-ke u-ready for inkonzo kaGudi. Kuyashisa studio. Kuyashisa ngempela-ke manje, kuyashisa ngempela. Umfundisi sesimlindele ngamehla bonke. Ngomumo. Yazi namhlanje nilalelwe ngisho le Olundi kwaNongoma. Bebekade bengifunile inkuwe manje bethi awusinike phela. Ngesizwe lesikhondla somsakazo othi uyakuso namuhla. Siyabonga. Kanti-ke nawe-ke nje lapha ekhaya angisho ukuthi na-ke uma ukuthi na-ke ufuna ilink yethu, type nje laphana-ke uthi Voice FM bese uthi 27 uthi det radio stream 321.com. Uzobusiyakwazi na-ke usithole-ke lapho-ke emsakazweni Voice FM, uyizwele nje nawe inhlelo esimnandi nezihamba phambili. Amen. Ngoba lelo usaza la ekhaya.
Uzosizela. uzongena kade yajulisa lo msakazo